Yambu. Ingabele yakho indlwa yakha kanjani? Yami ngibathenga yakha iyaphishika. Vumani machaha. Machaha. Ingabele yakho indlwa yakha kanjani? Yami ngibathenga yakha bishi. Iya, bishi. Ngibathenga yakha bishi. Iya, bishi. Sangga sutin, pasangi pasangada, Lucy, anong buwan Congo, anong buwan Congo, sangga astin, sangga sangi pasangada, Lucy, Yamacha, ingabele yakho indlwembutho yakha kanjani? Yami ngibathenga yakha iyaphishika. Vumani mbutho. Yamacha, ingabele yakho indlwa yakha kanjani? Yami ngibathenga yakha iyaphishika. Iyaphishika. Bathenga yakha bishi. Manung buwan Congo. Manung buwan Congo. Lucy. Mabukisi Foundation, lwadi nebuve ingcebo.